Now ucwaningo lenhlangano yezizwe lazonke ukuthi ke iUNICEF la ngonyaka kowedlule liveza ukuthi ke bakungaphezulu ka17 million abantu abadala abahlaselwa ke isifo esamsana ke nokukhinyabezeka komqondo phecelezi ke imental health kanti ke ngaphezulu kalokho bangaphezulu ka60% abantu abasha ke abadinga ukulashwa ngaso ke isifo somqondo. Nawo okunye kuqaphela kakhulu ukuthi ke mangabe ukhuluma ngemental health ukhuluma ke ngesihloko ke abantu abaningi abangakabikho ke comfortable ukuthi ke bakhulume ngaso nokuyisona ke kholele ekuthenini ke izigcine ezinyuka kakhulu inombolo zabantu abakhinyabezwa lesi sifo ngenxa yokuthi lisayisihloko kakhulu abantu abangakakhululeki ngokwanele ukuthi ke bakhulume ngaso. Na ukuphendula ke umbuzo ukuthi ke kungani ukuthi ke lesi sihloko esikhuluma ngaso kube yinto esanzima kakhulukazi kubantu bebalalele eminyama okukhuluma ngayo kuloke uhlelo lethu sinayeke uDokotela Musa Dube ovela kuyona ke inkampani yazo ukuthi ke Umzingazi Medical Center esizokhuluma kabanzi naye kuloke uhlelo lethu ukuthola ukuthi ke iziphi izinto ezimbangela leli sifo nanokuthi ke uma kwenze kuyithola ukuthi uze usuhlisele isona ikona kuphike ongakwenza. Angikubingelele mbukeli igama lami nguSimangele Sibongo sami ngowakachiro ubukela uhlelo iKZN News Talk. Angikugqugquzele mbukeli bayingxenye yaloke leli hlelo esithulela lona kuloke usuku namhlanje kuyena ke uFacebook KZN News Talk kanti na kuX siphinde futhi boyena uKZN News Talk. Uvo lakho mbukeli lubalekile kakhulu kuluhlelo lethu kungakho sigqugquzela nje ukuthi ube ingxenye ngokuthi usebenzise zona inkundla zethu zokuxhumana uma ukuthi ke ufisa ukudlulisa uphala kakho kuyena ke uDokotela uDube ekhona kuluhlelo lethu sebenzisa zona inkundla zethu zokuxhumana ukuba ingxenye yaloke lolu hlelo esikuthulele lona kuloke usuku namhlanje. Dokotela uDube kwintokozo enkulu ukuthi sibe nawe kwiKZN News Talk sikubukela. Njani sisi uSimangele kwintokozo enkulu nje ukuthi sibe nawe Dokotela uDube kuluhlelo lethu. Ngicabanga ukuthi mangabe sikhuluma ngendaba ye mental health I think you did here introduction yami ukuthi kusayinto ikakhulukazi nabantu bebaleminyama esisayibukela kude kakhulu nesingakakhululeki ngokuphelele ukuthi sikhulume ngayo but before mhlambe singene ekuthenini iziphi zezizathu ekholele ekuthenini singakakhululeki ukuthi sikhulume ngalesi sihloko ufuna sikunikeze leli thuba Dokotela uDube usichazele ukuthi uma sikhuluma ngemental health ukuthikamezeka komqondo sikhuluma ngani. Ngiphinde futhi Simangele ngibingelele kuwe nababukeli emakhaya njengoba bosuchazile nguDr Dube mina from Umzingazi Medical Center. I-topic mental health ngicanga ukuthi yenye ama topic thina ndle emnyama esisasilele kuyo kakhulu. Engicanga ukuthi kusele khona la kulombuzo obuza ukuthi yini vele yona mental health okugcine sekuba nzima ukuthi uma umuntu enenkinga bese yasizakala. Ngiqale nje nguveza ukuthi masikhuluma ngemental health sisi nababukele emakhaya asisho ukuthi umuntu usuke egula cha no i-mental health health lo no mental makuhlanganiswa mental sikhuluma ngengqondo then health sisho umumo ukuthi ingqondo yomuntu ngaleso sikhathi ikanjani. Mhlawumbe ngathiwa futhi ngiyakuchazisisa lokho masibuka i-study noma i-study around mental health sibizwa nge-psyche. I-psyche is a foreign term which is derived from the word soul kusho umphefumulo. Now lento ikutshela ukuthini ikutshela ukuthi wonke umuntu kahle kahle makukhunywa nge-mental health ayikhiphi umuntu onesifo sayo nongenaso because makukhunywa nge-soul umuntu ukukhulunywa ngengqondo noma kukhulunywa ke ngomphefumulo womuntu abantu bachaza indlela ehlukene ngesingisi abanye bathi it can be your mind abanye it can be your soul or spirit makukhunywa nge-psyche. So thina sithanda ke kuyithatha kule yokuthi ke sifocus kweze ingqondo kakhulu. Now lapho lento uma uyibuka umuntu uthi ezalwa nje suke vele already ena umphefumulo bese ke kuhluka ekuthenini ukhuliswa kanjani nezinto abhekana nazo bese kuba ukuthi ziyawushape ke umphefumulo wakhe noma ingqondo ake sebenzisa ingqondo okugcina ekuthenini mhlawumbe masemdala ke bese banezimo ezithile omunye kwesinye isikhathi eziba zimbi akabe sebhekana nazo egcine zi-influencer indlela akacabanga ngayo bese ke mangathiwa ke nje sengunika igama elilodwa sesingathi ke shuthi mental health kahle kahle sike sibuka your social psychological well-being affecta indlela obehavior ngayo nendlela ocabanga ngayo and that is mostly based on your previous experiences and how you are created nje as a person because we differ from one another. And I think iphuzo libalekile Dr Dube olivezile mangabe uqala ukukhuluma ngendaba mental health ukuthi akusho ukugula ukuthi you are mentally challenged. Yes. I want you to emphasize on that point because ngicabanga ukuthi libalekile kakhulu ngoba ngicabanga ukuthi stigma esikhona si arise from that with the minute you mention mental health automatically into efika emqondweni nomuntu ukuthi kunokugula khona. Yes, ake ngenza nje futhi esenye isibonelo esingachaza
sichaza kabanzi lapho. Uma sikhuluma mhlawumbe ake ngenze isibonelo ngenye discipline, i-cardiology for example. Uma kukhulunywa nge-cardiology akusho ukuthi wonke umuntu usephethwe inhliziyo njalo cha. No, uma kukhulunywa nge-cardiology kukhulunywa nje nge-study senhliziyo. Kanjalo uma kukhulunywa nge-mental health kubuka umumo wengqondo yomuntu noma umumo womphefumulo wakhe ukuthi ukanjani. So ngicanga ukuthi mangathiwa kufocuswa lapho kakhulu ekuthenini wonke umuntu eqonde lokho ukuthi makuthiwa makukhulunywa nge-mental health noma kukhulunywa nge-psychologist noma nge-psychiatrist kuthiwa mhlawumbe ehamba umbona akushiyi ukuthi usuyagula cha. No, kwesikhathi kuyaba ukuthi nje uyo-evaluate-wa uyobokwa ukuthi kusahamba kahle yini konke or mhlawumbe kukhona esolakalayo but akusho ngoba usugula ngempela sekuthiwa-ke mhlawumbe yilabo bantu labo. Okay. Asingene manje dokotela kukhona-ke manje ukukhinyabezeka komqondo ukuthi sikurefer as what ukuthi nangusima ukhona mhlawumbe umqondo wakhe usunokukhinyabezeka sikurefera as what lokho. Okay, no, lapho-ke sisi usima kukhona izinto ezibizwa ngama-mental health disorders. Okay. La mase sifaka u-disorder sesisho ukuthi-ke manje there's a deviation from what is normal. Okay. So if kukhulunywa makumentionwa nje any topic then bese kufakwa u-disorder kusho ukuthi from whatever is deemed as normal lo muntu usuke sene-deviation-ke that's where-ke manje sesiqale sesithi khona hayi mhlawumbe sekunesifo la mentally usethikamezekile usibanibani ngokomqondo lokho kubizwa-ke nge-mental disorder. Maningi-ke ahlukene ngamagama awo depending ukuthi apresenta kanjani ngama-symptoms nokuthi-ke ayiveza kanjani. I like ukuthi you are touching on the issue of ama-symptoms, doctor, because ngiyafuna ukuthi singene for umbukelo uhlelo lethu ekhaya abe ingxenye yale nkulumo yethu ukubuka ukuthi uma sesikhuluma ngayo-ke i-mental disorder sekuthiwa sengihlaselekile or else umbukelo uhlaselekile ekhaya kusuke kwenzakalani mhlawumbe iziphi izinto eziba khona kulowo muntu? Okay, that is a very interesting question engithandayo kwi-addressa ngoba kahle maningi okay ziningi inkolelo ekhona. Kukhona abantu abakholelwa eBhayibhelini, kukhona abantu abakholelwa kwi-science nje na kwi-wisdom. So usually kuyakuthiwa umuntu ilento ayicabangayo. So manje umbuzo omkhulu nje obuzayo ukuthi ubona ngani. So usually ake sithi nje mina nje noma usisi usima ujwayelekile emsebenzini indlela akenza ngayo ngoba unjalo yena nendlela acabanga ngayo akathikaziseki bayakubona energetic wenza umsebenzi wakho kahle you are performing. Now if sekukhona into ekulimaza emqondweni ngoba every act noma every action oyenzayo stems from your mind. Now kuyoqala kube khona i-deviation umuntu okwazi zolo ekubukana namhlanje usiyabona ukuthi no usisi usima usenokufika emsebenzini ebhocobele uselekhe interest performance yakhe isiyehla sekuyaqala ke bona ukuthi no kukhona into engahambi kahle useyakhohlwa sometimes even neglect mhlawumbe kade bekwazi umuntu oyithandayo oyiqhathanzipho sebeyaqala babona ukuthi no kukhona into wrong then bese kuba khona umuntu ozokhiphiza oyedwa othi ayi usimange yamazi akusiye lo na kusekusho ukuthi lapho ke sekune disorder ke manje ama symptoms ka seyaqala yavela akuba lula ukubona ama symptoms omuntu obumazi ngaphambilini ubona ukuthi hayi sekukhona umahluko okhona. So that is how you actually tell abanye ukuthi babona ngisho ekhaya umuntu kade edla nje right usaqala akasadli uselala kakhulu ngoba ngisho ukuthi everything oyenzayo stems from your mind or your soul depending on whatever approach or mhlawumbe it's a religious approach or scientific or just general knowledge or general wisdom but everything oyiyona stems from your mind. So whenever there's a disorder lapho it's very easy to pick it up. Angeke lenze iphutha lokuthi mhlawumbe uthola ukuthi umuntu ubhekene nayo into mental disorder but kube ukuthi mhlawumbe abantu abahleli naye ababoni but hold that thought doctor sithengise mangabe sibuye market so besikunika ithuba ukuthi uphendule kulo mbuzo lo asithengise mbule Khezere News Talk mangabe sibuya singena kusoke isigaba sesibilisa lokho nje uhlelo lakho iKhezere News Talk oyibukelayo.
Asikubingelele mbukeli sikwamkeleke kusoke isigaba sesibili saloke nje uhlelo lakho i-catering isithoko ibukela igama lami nguSimangele isibongo sami ngwakachirwa kanti-ke mosanda kuvuleni wabona kude wakho sanjele uyena-ke udokotela uMusa Dube ovela kuyona-ke inkampani yazwa ngokuthi-ke iMzingazi Medical Center. Sikhuluma ngaye-ke ngaso-ke isihloko esibalulekile kakhulu-ke isihloko esithinta-ke ukukhinyabezeka komqondo phecelezi yona-ke i-mental disorder. Njengoba udokotela kade echaza esigabeni sokuqala ukuthi mental health it's got nothing to do, ayikho into wrong ngalokho, but then uma seqala sekunenkinga sekune-mental disorder kona-ke umqondo womuntu. Ngicabanga ukuthi sifundile kuloko nje uhlelo lethu namhlanje sikhuluma ngaso-ke lesi sihloko esibalulekile kakhulu kanjengoba kubonakala ukuthi-ke iy'nombolo zinkulu kakhulu zabantu abahlaselwa yisona-ke isifo sokukhinyabezeka kawo-ke umqondo, kanti-ke kusakhona i-stigma around this topic. Sibheka ukuthi-ke yiziphi iy'ndlela engenziwa ukuze-ke abantu bagcine befika ekuthenini bakhululeke ngokuphelele ekuthenini-ke bakhulume ngaso-ke isifo esikhinyabeza umqondo kulo-ke izwe laseNingizimu Afrika. Ngiyafuna ukubheka la dokotela ukuthi kuyenzeka yini ukuthi umuntu angabi nazo impawu at all ukuthi uhlaselekile? Phinde ngibingelele futhi sesusimana kubabuyele emakhaya. No. Enye into engicanga ukuthi ibalekile la ukuthi siyibuke lento ka mental health noma sithi umqondo noma umphefumulo. Abantu bahlukile abafani. Njengoba ngenza isibonelo ngocardiology. Sinenhliziyo sonke kodwa inhliziyo zethu akusho ukuthi ziyafana. Kanjengoba mhlambe usho ulinyelwe yinso, akuyona yonke into engathathwa ifakwe negazi kanjalo. So ngiqonda ukuthini? Ngiqonda ukuthi la kulento ka mental health disorders abantu nakhona indlela abapresenta ngayo ayifani. Mhlawumbe nje nguhlehlise kancane kunabantu njengoba sihlezi la singehlelwa into efanayo sonke, kodwa thola ukuthi khona umuntu ezomkhinyabeza ngokweqondo, thola ukuthi in 10 years time akakadluli, thothi nabanye sesiyikhohliwe. Yini leyo ikutshela ukuthi abantu abafani? Kube khona abantu abazalwa vele thola ukuthi ngokweqondo bakhinyabezekile abekho right ngokwendalo nje. Yenzeka umuntu azalwe vele umqondo wakhe ukhinyabezekile kakhulu. Kukhona abanjalo abanye mhlawumbe sokubuye kancane kule topic. Thola ukuthi ngifuna nje ukuphendula lokho masinyane. Kukhona abantu abazalwa thothi ngakubeka ukuthi ama learning disabilities, banama learning disabilities. Omunye thothi esikoleni bazama ukumfundisa akakwazi ukubhala. Kuze kuthiwa hayi lo mntwana unalokhu nalokhu mekhulele emakhaya beze bemqamba amagama kuthiwa akanaki. Omunye thola ukuthi uyahluleka ngempela ukufunda nje but ezinye izinto uyakwazi ukuzenza, nayo leyo nto leyo usuke edaliwe njalo. So ngibuye kuleli phuzu lokuthi kuyenzeka nabantu bengaboni. Yebo kuyenzeka kakhulu futhi, ngoba ukuze nikwazi ukumbona umuntu ukuthi unenkinga kufanele nibone ukuthi niyazi ukuthi umuntu umbona kanjani umuntu onaleyo nkinga. Kukhona vele futhi abantu abakwaziyo ukuthi bewamaske ama symptoms bewafihle. Onga ukuthi omunye akenze nje isibonelo ngento elula i-suicidality that usually occurs with depression. Thola ukuthi omunye sekuzwakala ukuthi hayi usibanibani wavele wathatha impilo yakhe kodwa akekho umuntu ekhaya obebona ukuthi khona into errong yini. So ngiqonda ukuthi yes kuyenzeka futhi kujwayeleke kakhulu kithi thina ndle emnyama ukuthi umuntu ebe nalesi sifo sokukhinyabeza ngengqondo thina singaboni. Yebo. Doctor, you are mentioning depression. Ihlangana kanjani depression nendaba ye-mental health disorder? Okay, so i-depression mangakubeka njalo ke kunento ke ebizwa nge-MDD, i-major depressive disorder. Angijezwa sekuno disorder futhi. So kuqonda ukuthi ukuba depressed akusho ukuthi usunenkinga mentally. Ngoba singabantu kufanele understand njengoba sikhuluma ngesoul njengoba noma or spirit noma sithi ke ingqondo. Kahle umuntu nje is an emotional being. So kuyenzeka thola ukuthi kunesimo esenzekile sangijabulisa kunormal lokho akusho ukuthi sekurong noma kube khona isimo esibi bese singenza ngibe depressed, mhlambe izikweletu noma umuntu ongimthandayo oshonile noma ama issues kuma relationships. Yes, so ngizoba depressed. But mase kuthiwa major depressive disorder sekusho ukuthi sengidepressed kulokhu okungamkeleki. So kukhona i-depression eyamkelekayo, ikhona i-depression engamkeleki. Ile ebizwa ke major depressive disorder ke leyo. Yeah, ngiyafuna sikhulume nangomama because kubone dokotela uthola umunye kade ethola abantwana yonke into yakhe right, ukhona uhusband eduze kwakhe yonke into right. But then they find themselves in that position whereby they are now depressed, leading to a mental disorder. Kwenza kangakanani lokho? Into ejwayeleke kangakanani leyo dokotela?
Okay, no, into yelokhuzana ake ngithi nje vela one of the risk factors kakhulu entweni ze depression noma ze mental health disorders kuyaba society ama expectations, so it's the fear of shortcoming mangakubeka kanjalo unovalo lokuthi ungahle ungasimethi standard esibekwe abantu. Now le umbuzo onjalo awu apply kahle kahle mathiwa ngisho kahle awu apply kuyinhlanga zonke kakhulu. Okay. Kakhulu azujwayeleke kithi bantu bendlu emnyama ngenxa yani ngenxa yenkolelo esinayo ngale yokuthi uma umuntu esendile noma eseshadile engowesifazane so kufanele benabantwana. Thola ukuthi umama lento njobe ehleze ecabanga ngayo njalo akukhona kuphela ukuthi into ethinta bona nomkhwena nemndeni isi involved lento bese ke iyamkhinyabeza ngokomqondo ngoba isimo soyengeke kwazi ukushintsha kodwa akusho ukuthi siyadlula. So ngenkathi ehlezi umoya wakho udepressed kuqala kube ngathi into yamukeleka vele akukho mnandi bese kugcina kodwa sekuyadlulela ke. So into ngamanye waziqonda ukuthi into very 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 common kubantu besifazane. And yiphi indlela mhlambe oyi advisayo ukuthi mawukuthi mhlambe umbukeli uyayithola ukuthi lonke ukukhuluma nayo lento okhuluma ngayo doctor unayo igona kuphi uyi-advise in terms of remedy now ulapheka kanjani umuntu osehlaselekile ngaleyo ndlela? Asiqale nje before ngifike lapho ngikuveze lokho ukuthi ke zikhona indlela ezilula zokusheshe uyibone ngoba njengoba ngisho eqaleni ukuthi kunzima vele ukuthi nawe abantu bekubone uma bengazi nawe ukuthi ukwazi ukubona. So zikhona indlela ama symptoms alula ukwazi ukuyibona ngawo ukuthi kahle kahle sengine major depressive disorder. So usually ngizobala izinto ezibaningana but more nezi u5 mhlawumbe then ubuke isikhathi usually mase iqala kuba semavikini amabili nangaphezulu kusho ukuthi cha akusahambi kahle. So usually yabona uma uhlezi unemood ephansi imood yakho nje iphansi na uma usubukahle yazi imood yami sihlezi iphansi most uyasibuka nesikhathi uyabona nje yazi amaviki asephelile ngithi njengoba ngisho ukuthi as time goes on even if kuthiwa udlulelwe umuntu egcekeni kunento okuthiwa igrief le ecishe kufane depression over time igrief is supposed to resolve. Ngisho bekuthiwa umuntu ubedlulile emhlabeni kwababhlungu noma lahlekelwe umsebenzi kufanele ukuhamba kwesikhathi lonto iwe ngokuyisanguluka but ngesikhathi lento lokhu ihlezi kwenza unemood ephansi sekuyaqala kuyavela ukuthi khona into engahambi kahle. Okunye okwesibili into ebizwa ke ngolimi lwa kwezobudokotela ke kubizwa ngeanhedonia. Okay. Ila khona ngisho bekuthiwa bebekwazi umuntu othanda ingoma ethile noma ukudla okuthile noma yini into ethile kade ikujabulisa ngaphambilini mabethi bayiletha kuwe ibizwa nge lack of pleasure ke leyo noma lack of interest awusekho interested. Awukho interested nje kulutho ngathi ungayihlayela endlini ayikho into ekujabulisayo imood yakho isihlezi constant kabi ngendlela embi. And uthi mhlawumbe ukuhlala wedwa angabe khona ama symptoms nalawo uthi mhlawumbe uthanda ukuthi umuntu ahlale edwa kunokuthi ahlale nabantu. Yes, now there is isolation. Okay. Nayo futhi it's one of the symptoms eveza ukuthi no kukhona into engahambi kahle. Well ke in our setting sometimes it can be the opposite of that. Ukuthi umuntu avoid ukuhlala endlini just because unqena ukucabanga. So that person is actually running away from depression. Ngifuna ukuthi masibuye emakethe dokotela sikhulume ngokuthi abanye uthothi mhlawumbe uyaphuza utshwala but usephuza ngokweqile ukuthi kungaba yini ama signs nalawo. Asithengise mbule Kaizer News kuma ngabe sibuya singena kusuka esigaba sokugcina salokuhlele lakho iKaizer News ukuyibukela. Asibingelele umukeli sikwamkeleke kusuka isigaba sokugcina saloke nje uhlelo iKaizer News ukuyibukela uhlelo loludlala njalo olesibili isikhathi sisodwa kwentandokazi kabona kodwa wakho i1 Kaizer TV o 7:30 ila kwazi ukubona ke ukusuka nokuhlala kwaloko lolu hlelo olingqizo vele iKaizer News Talk. Ngiyafuna ukuthi sibhekela dokotela ukuthi kuyenze ukuthola ukuthi umbukeli ekhaya mhlawumbe usephuza ngokweqile and uyaw-enjoy utshwala it's something ajabulelayo ukuthi ahamba ayohlala etshwaleni aphuze kungenzeka ukuthi
mhlambe kuyimpawu lozothothi mhlambe ekhaya kukhona abambonayo ukuthi ubaba mhlambe ubephuza but njengamanje sephuza ngokweqele kakhulu or else umama or else usisi because isihlasela nanoma ubani lesi sifo esikhuluma ngaso. Yes, yeah, ngicanga ukuthi nje vele I depression kakhulukazi kubantu besilisa kuyenzeka nakubantu besifazane because abantu besilisa especially kwithi thina indle emnyama safundisa indoda ekhali so kuwe kube khona uma umuntu ebonza kukhona ongahambi kahle kuye bese efisa ngazi ukuthi ngaba khona into akhohlwa ngayo enganaki then bese yaqala ke eba nama behavior ke a very hazardous asho ukuthi no sekhonto engahambi kahle omunye njengoba usho kuba izidakamizwa abanye even indlela bakhuluma ngayo nabantu nibona ayikhonto engahambi kahle kusibani usenolaka nanani kanti kunezinto ezimidlayo ngaphakathi so yes it's very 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 prevalent in danger. You are touching on a point ebengiza kuyona dokotela ukuthi kukhona umuntu uthola ukuthi mhlambe uvela behlaza like you know uthi uvela kaba respect abantu at all but before bengekho kanjalo ukuthi nalokho kusaba yini inkomba zokuthi lo muntu mentally kune disorder ekhona kuyena uthola ukuthi nje ukhuluma ahlaphaze they don't care about abanye abantu because of mhlambe isimo adlula kusona kujwayeleke kangakanani lokho. No, loco it's also nako very common. Actually, it's one of the symptoms kwamanye ama mental health disorders. And it even goes an extra mile. Mhlawumbe kunye manga kuthiwa mhlawumbe sikubuka ngelinye ilanga indaba ama personality disorders. There are people that actually have personality disorders. So thola ukuthi bakuhlaza ngoba vele mhlawumbe indlela ngathina treated ngayo nje indalo yakhe indlela adaleke ngayo it's a mental health issue nayo that needs to be addressed abanye ke yes it does come with certain diseases mhlawumbe uqalwa schizophrenia ungena lana uthethisa wonke umuntu ushaya wonke umuntu kanti mhlawumbe uthi umuntu uzwa namaphimbo amtshela izinto ezinye so yeah it's very common even now with also depression yeah nakhona it does happen with a lot of people that are actually trying to cope with the depression but then they do it the opposite way. Kubantwana abangakanani how common it is ukuthi bahlaseleke ngayo I-mental disorder abantwana abancane? It's very very common. Kukhona nje thola ukuthi useqaliwe vele eminyakeni emincane thola ukuthi useqaliwe vele udla amaphilisi okuphazamiseka ngokwenqondo. Thola ukuthi abanye they start with things like behavioral disorders umntwana ekhaya thola ukuthi kubantu laba sebefundisekile asebaziyo ukuthi bakwazi umbona lo mntwana noma kuthiwa sizama indlela yokumcorrect akacorrecteke there's something wrong about lo mntwana off esikoleni uhluphe ezinye izingane it's called ama behavioral disorders ushaya ezinye izingane uyiphucukudla uyayibhulisha no those people ahlahle suke bengekho right psychological ngoba izingane engezwa izingane ehlukile kwezinto mhlawumbe umuntu ugcina sawazi nokuqhubeka nemfundo because uyaxoshwa ezikoleni no those people actually kusuke benama behavioral disorders abanye izinto ezifana no ADHD thola ukuthi nje uyingane energy eningi ehlezile kakhulu so thola ukuthi ke sometimes we just say haya lo mntwana is that yabo sim profile ngendlela errong and you know it's actually mental health issues so it's very very common it's just that we were not aware of these things before. Yes. Now your explanations Dr. Angilethe mbuzo nokuthi siyalapheka nesifo kumbukele uhlelo kukho konke lokho bade ukukhuluma kusukela esigabeni sokuqala sohlelo kuze kufinyelele manje uyayibona zonke lezi zinto oyikhulumayo mhlawumbe uyayibona kuba uyayibona enganeni yakho uyayibona kusisi whoever o close to yena siyalapheka ndisi sifo. Okay, no that's a very tricky one we topic mental health disorders because they are very very different. Ahluke kakhulu ngendlela avela ngayo but ke njengoba ngisho mhlambe if we were to go into details ngawo wonke like specifically ake sibuke nje for example let's say ngine delirium noma ake sithi ngidiagnosed ngesifo esithile okufana bengidla amaphilisi bese ngingawadli uthi mhlawumbe mangilimale kakhulu ngisho ngafaka kwi treatment kwesikhathi ithi akusakwazi ukuthi ngisizakale kwesikhathi mhlawumbe mangingafaka futhi treatment ngiyasizakala ifana no depression mhlawumbe ngifaka kwi treatment ye depression how then iya resolve ngihamba ama psychologist ama therapist then ngiyazi ukuresolve so that's why ngithi it's a very tricky question
because zihluke kakhulu ilokhuzana ama-mental health disorders. Akhona laba mayifaka i-treatment umuntu elapheke ngempela kube suba khona lawo mhlawumbe umuntu useqhubeka nje uyamonitor from time to time. I know ukuthi u-based eMzingazi Medical Center uma ubuka izinga labantu abantsundu because we are based kugcwele kakhulu abantu bebalele intsundu likangakanani elifikayo lizoku-approacha ngayo le topic esikhuluma ngayo? Khuluma nje iqiniso njengomuntu esedlula kuyathusa indle emnyama ayinalo ulwazi kahle ngezinto ezikanje. Okunye ukengena umuntu ezopresenta ngokunye then uma usumbuza senixoxa suyathola ukuthi no nenkinga la kwezomqondo ikhona ngoba ngisho ukuthi akudingeki nje ukuthi uze kuthiwa mhlawumbe uthatha izinto actor strain uthatha amaphepha no kukhona nje ukuhlukumeza ukuthi uhlukumezekile and usucanga ukuthi kuyindlela yokuphila mhlawumbe mase ukukhuluma naye usuyabona ukuthi hawayazi then usuqale nawe usuyamkhombisa ukuthi ngathi mhlawumbe lana akufanele kanje then usuyaqala kuyima ebona ukuthi ayikhonto engekho kahle. So basically ngingasho ngithi ifuli sasemnyama kwindle emnyama when it comes to indaba zokomqondo. And kunobungozi obungakanani ngomushoda nje dokotela ngenxa yesikhathi okungayisukumeli lento le uma ukuthi mhlambe kumbukeli uyabona onke lama symptoms nje bakade uchaza dokotela but uhleli because of ukuthi there's still a stigma around the disease that we're talking about. Abanye bazoyilinka nokuthi uzothiwa sengiyahlanya ekhanda njalo njalo kumenza abantu ukuthi babe manqanqa ukuthi basukume baye kodokotela bafana njengawe dokotela uDube. Kuba nobungozi obungakanani ukuhlala nayo le condition uyibona kodwa ukuthi all the symptoms I've got them? No, ubungozi bukhona kakhulu futhi ngoba njengoba kudepende ekuthenini isifo sini lesi umuntu esuke simbambile kwezomqondo. Yazi mhlambe omunye umuntu uthola ukuthi into ibisengalungiseka ngalesikhathi mhlambe usacinga ezinye indawo ngenxa yenkolelo nangabe nalwazi. Thola ukuthi sekuningi okonakalayo mhlambe ngesikhathi esefika thothi late kakhulu. Yes, ngoba kukhona nje ama instances lapha ka psyche kukhona the forensic part where people have committed crimes but mabe assess ukutholakala ukuthi no man this person was not right. Yabo thothi umuntu ubulala omunye and yena ubetshela amaphimbo noma umunye bebona isilwane. There are cases where we've had people buthi why wenza ukuthi nokuthi yena wayebona isilwane or wayengento emtshela ubani bani uyamthakatha. So this delay ebakhona has many consequences. Abanye thola ukuthi usedayise imoto yabo wadayisa yonke into wa resign nje sibone ukuthi umuntu uthi uyathakathwa emsebenzini evele uyo resign ngoba uyabona bamfakela umuthi yabona. Omunye uthi ama relationships ethi lo muntu engihleli naye mhlawumbe ungifakela umuthi obulangithatha because it's a belief that is called a delusion. It's a fixed belief that you can't really take out of a person yabo. So by the time present treat uthi sekukuningi okonakele ngaleso sikhathi kanti ukubusheshe wasuka ubezokwazi usizakala. Mhlawumbe sikhumbuze umbukeli ukuthi ukhona eMzingazi Medical Center iphindlela baxhumana ngayo nawe dokotela uDube mabefuna usizo maqondana lesi sihloko. Okay, so indlela abangithola ngayo nginayo inamba yomsebenzi it's 0827213417 and also siyatholakala ku Facebook under Umzingazi Medical Center or you can just type Umusa Medicare. Lesi sihloko isabelele kakhulu dokotela uDube sisazophinde futhi bendawonye sikhulume nangokunye nangokulapha kwesizulu siphinde futhi sidlule nokubheka ukuthi kuma couples now i-mental disorder iba namuphi umthelela empilweni yabo nje yangasese. Kuningi kakhulu sisazokhuluma ngaso lesi sihloko but okwanamhlanje asikubonga kakhulu dokotela uDube ngesikhathi sakho siphesona kuluhlelo lethu. Sibonga kakhulu. Mbukele khezana news wakhe sifinyelele konake nje amaphethelo aluhlele bese thulela lona kuloke usuku namhlanje uSimangelo kaChirwa ngihamba nalo lonke ke ithimba leKaizer News Talk asiphinde futhi ehlangana ngokuzayo.